boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimandi umabuya ubambolonye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Ufuna ukwenza show uthelitswa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple looking mtanami. As you all know, I'm not alone. I'm with my brother Arnold and Zakala Babashendele Bobo. Si Popo. Si Bafethu. Arnold ukhona urepresent abafethu uMzansi bafethu umgijimo omkhulu. So today ngithe asivule na i-episode sibonise support bafethu ukuthi ama-athletes ethu siyawasupporta si-CMTV, siyawasupporta si-South Africa. Njengamanje mina no-Arnold sizophenduka mase senibulala ngesprint. Ngicela ngibambela futhi ngoba sesiyaphuma sambe baba. Arnold mfethu, we win. Yeah, ngishima baby ku top 10. Dankie baba wami. Yo. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolonye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Woza welcome. Ngifuna umbhonye lo mfana lo, uphathele intombazane isikhwama, umbhonye, uyabukisa. Ayiphathele intombazane isikhwama ngoba lento ikuphendula ubanana. Indoda nje futhi bengiqhwele mfethu, iphathe mfethu intela. Eqolo. Shizama. Lento ngiphethe bandeko. Sanibona, Atham, ninjani mfethu? Inhle jacket yakho mfethu. Inhle jacket yakho kazi lami. Ngiyakwazi mfethu. Ungazelaphi bothi? Ungazelaphi? Hayi bona umjithandi yamanje. No, you look familiar mfethu. Emakhaya akho kukuphi? Hey, bothi wami uthini? Emakhaya. Ungazelaphi? Emakhaya akho usuka kuphi? Soweto, Northwest, siswami ninjani? Siyaphuma. Wathi ngiyamazi ubaba. Sijayile bothi wami, Hayi man, my brother, I know you man. I know you. Ngizokhumbula. Yeah, man, he looks familiar. So njaya mona ubani igama? Blessing bothi wami. Blessing. Yeah. Thank you, Blessing. Thank you njaya yami. Jabula ukwazi mfethu ne? Yeah, Blessing. Sister wena ubani? Ntokozo. Oh, nice to meet you. Blessing, awusuke Moz? Moz. Hawa. Ngiphuma eLimpopo bothi wami. Limpopo. Kuphi? Kuphi? eGiyani bothi wami. eGiyane bangibiza Mkondereni. Yeah, I'm from Giyane too. Mfethu, sister, niyathandana wena nobhuti? Ngisacela nje ukunibuza bhuti wami few questions. Ube free, ungaringa your language, mina ngiya-understand because nami I'm also from Giyane. Nawe sister, you can talk, feel free. Angifuni nifile ngathi kanjani asimele ngala singazishayiswa imoto. Ngicela ukunibuza few questions. Awuthi why ubambele ishare yakhe isikhwama? Bothi wami, ngifuna ungiphatha kahle. Oh, ufuna uzama ukuba romantic. Ukhoma kahle. So ngisazama ukubuyisa language yami. Hayi, ngiyakuzwa bulabula. So wena sister ungathi yini oyithandayo ngoBudi Blessing? Yonke into njalo. Yonke into. Uphethe kahle Kakhulu. No, ngiyakuzwa. So wena sister ingabe kuBudi Blessing, uBlessing uyena yedwa or mhlambe they are Uyayedwa. thanda naye kuphela and uthanda yena? Blessing. Bela ukubuza kuwe bhuti wami. Ukhona yena omunye umuntu othandana naye ngaphandle ka my sister? Nawa ngekho bothi wami, angakona nendaba yakho naye. Yeah. So uwe wedwa. Yeah. Wamthemba. Ngithemba. Yazi ngisazama ukuyibuyisa mani language izobuya. Nami ngiyakwazi ukubulabula. Wabulabula. Yeah, manje mangibulabula sometimes iyahamba yabo. Yeah. Ingene and then ngizobuya. My brother, I'm sorry but you look familiar ngathi you have been Yeah. lutho ne? Yeah. So wena awuthi ukhona yini omunye uchero othandana naye ngaphandle ka my sister lo muhle? Angakona ne? Angakona uthi la yena. Ikhona yini into ofuna ukuyixolisela wena ku my sister? Anything from the back to the
lesingawumelela khale ne ntsame nongchidela munhu wa mina ne Dala. So khale ya khale mara loko ringeteni ka ku ni swi fambisa swilo leswi kota ku phusha life kahle hi mahlweni ma vona so but uye wa kombela apology ya ni kombelini wa ni rivalelini hi va right na swona swi vona ku hi right le hawu kodwa waxolisa nje sister umxolelanga yini on sayibambile leyo isayiqhubha kodwa uyamthanda and awunankinga nakho ne uyamuzwa wabulabula yeah so my brother but mina into engiyithola ku my sister uthi yes nina nayikhuluma lento but yena ngaphakathi it still hurts ya yena nzwelini ku andrivalela futhi ngitekela nkarhi mavona se na mina ukuzameni kwakota ku ndrivalela kota ku rivalela swona swilo swiyani ukuzameni tindlela hinkwato na mina ku ndzi vona yena mavona my brother ni out mina yabo and manje mawukhuluma kanje mfethu ungenza mfethu ngifuna ukubuyisa mfethu yeah no asibuyi man sister sekuwe awuthaba ngisakhulumike nawe ke manje ngoba wena uyangicrossa ngifuna ungifundise kubulabula yeah sister wena ukhona omunye umuntu othandana naye ngaphandle ka Bhuti Blessing ikhona into ofuna ukuyixolisela ku Bhuti Blessing ayikho Bhuti Blessing ikombela ufe ngwaname hug umtshele wamuranza ingisenkingeni you will never know na kanje mfethu Blessing kube uwo ngalena asibuye love you no yeah hayi solokuthi I love you lana I trust you sister nama I trust you no it's ngintethele bafethu because nathi sisaphuthuma la elokhuzanini golf court engwenya golf court yeah ngisawudlala golf but my brother I wish you all the best and I wish you can do right next to umuntu wakho yonke into ibe grand nawe sister I wish you can heal and then you guys relationship yenu ibe grand but there is a thing that we are doing here it's called loyalty test wena sister ngwanami yabo loyalty test is whereby you guys switching phones for 60 seconds. You give your boyfriend your phone for 60 seconds. Which I check on WhatsApp, Facebook, Instagram. Same applies to you, my brother. I'm not when I because you fixed your problem. You're no longer cheating on it. Mara sentule ngizochicha the phone man. Yeah, mfethu angithi uthi uyakuthemba umamazi nawe uthi uyamthemba and uthi uyamthanda and uthi now you are clean. You are no longer doing what you used to do back in the days. Awuvumelana naye. Wena andawuvumelani nami sishayile bodwa sishayile ngizoni requester sizoma ne Linda woza ngapha mntakama sizolindela la ya elindelani ngena ngapha mntakama hayi awuthami ngithe umuntu wakho oza ngapha yeah blessing what's wrong now we are no longer friends akho right go right phone uthatha mningi nganisikoma sayo waye umbambele ibheke ngayo Nivolini la kunringeta kunkhoma kahle. Yeah, but I know it's romantic, but a guy with a handbag, if that was okay, ungabe sinawo ama handbag ethu as guys yabo, but we don't have, it's for ladies. Loko ringete yena mina kunringeta kulungisa swilo na yena loko nenge so ulungisa njani ngebheki? So judgmental mos na wena mos. Askisi ke. Ngiphe phone yakho. Kanjani phone? Kombera phone. He off. Hayi. Off for ya. Ilethe so you-ona. We have a charger. Charger kanjani but? I tell you, we have a power bank. Yeah, type C, type what? Which one are you using? Type C. Yeah, type C we have letter. Letter phone. Yeah. Sister awuthaki ngaba ne phone. Makayiphi? Kanti indaba nina kanti kontakalani waye ngaba ne phone ngibambela. For what? Hayi angimazi. Phone for what? What do you mean phone for what? We just spoke right now ukuthi phones izakushintshana. Yeah. Ufunza sami kanjani manje? Why kuwenza kanje? Shoot vele usaqhubeka uyacheata shoot. Awu cheat. Lethi phone yeke sikuchargele. Phone njalo ngam 44% ngicela ungiba. Wena. Bhuti wami. Yeah. So thoma ngafoni yakho. Asimoshi sokuqala ngefoni intombi yakho. Ningabi. Asimoshi ivule mntama. Wena. Nice. Good. Waza baba. No, what's up? Okay, I'll tell him. Mase ngithi type uzotype la. Makuvele igama lakho la ungitshela. Makuvele igama lamanye ama out la.
ungitshele ngoba lawo ma-out azobe ejola nomuntu wakho ne. Yeah. Alright guys, we are on WhatsApp right now. When you're about to tap the trenders, tap lapho uthi I love you. Sister wena njengoba umuhla nje abakushayeli. Ngenzani? Njengoba umuhla nje ngicela usondele abakushayeli yini. Bakhona kodwa hayi ngiyabatshela ukuthi hayi nginayo umuntu. Ungitshele, talk to me. Khoma mina. Come on. Oh, delete. Type uri I miss you. Faka red heart. Uyena yedwa. Manje uma bekushayela abanqaba. Khoma mina nana. Delete. Type uthi sex. Yeah. Khoma mina na just. Why ngihlale nikhuluma ngesex njalo mfethu? Why ihlale usengisendelana into ukuthi why? Ani ri ni vole ngula kulungisa swilo na yena. Ni nga ta ku ngingeta ka. Oh. Yeah. Ni nga ta ku ngingeta ka. Oh, okay. Delete lapha. Type faka emoji brinjol. Faka emoji pentris. Faka ne-emoji yalamanzi athi qwa impophoma. Let's ungazi nje ngayi-1. Khoma mina bhuti. Khoma mina kuphela. Delete lapha type uthi money. Sibone ukuthi ubani omuphi imali. Wena abakuphi imali nani? Money. Khoma mina noma makhe. Delete. Type uthi I'm pregnant. Yabona mabathi I'm pregnant bakombera chelete ukuthi mina ngikhulelwe. Akomela lichumo. Awuthi ngicela ungidelisele kuleyo phone mfethu. She. Sister. Awutshele mina uyawudlala uFacebook, Ha? Instagram nawo lutho. Ya. WhatsApp yodwa. How do you feel ukubona ukuthi lo muntu lona ngathi fana clean? Antitwa kahle. Ene swi endla ku na ku swi nyiketa matimba ku swi ta nyiketa matimba ku ni kota ku ti prove na mina ku a ni ri wrong leswi endlaka n'hweti na swa Yeah, because you are the man. Tshwanetse gore o prove ukuthi ngampela in this relationship you are a leader. Yeah. You understand? Yeah. Because right now she's leading with a good example. I hope you're gonna do the same. Me wena siswami fak phone yakhe phaketheni. Welcome. Let's phone ka bafo. Kombera. Uvule phone. Kombera uvule phone uyo. Yazi ilang iyangaba namhlanje. La ngabula imla sekhaya. Kumatima ne? Kumatima. Awusistast. Now what's up? Masokithi type uzotype la. Mavele igama lakho la ungitshela. Mavele igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba yizo lezo bethula nomuntu wakho. Yeah. Type uthi I love you. Nasiwo baba nini? Wanga. Umngane wami lo. Ngicela ungifundela legama lelo ngoba naye lo lina I love. Esihle lo. Esihle one. Shit. Yo and umngane wami lo. Uyama shit. And then lona? Unandi lo. Nandi. Ngicela uqala ungene la ku esihle. Okay. Awuthemba ubani esihle ukhulume. Nongitibe. Cha khuluma mfethu. Nongitiba. Awumtibi kanjani mfethu la iPhone yakho awu. Nongitiba. Yena. Nazi nethonda. Awumtibi ne? Nongitiba. Samfonela ungawali. Sisimele konke. Nandi. Ubuta ngisho makashaka. Wena. Yo. Phaza wami silolimala. Ubuta unandipha wena. Ya. Wenzani nonandi? Kwana ndipha phone. Nandi. Zoba ne hey. Wena uzozenza iguthumela la. Angibambile umtimande ngwa. Wenzani kunandipha wena? Nandipha. Hey. Angithi igama lika Nandi maselilonke. Nandipha. Wenzani wena? Wenzani kunandi? Nandipole kuyo. Wenzani? Awumtibi njani phone yakho? Awumtibi njani uresponda la? Akumachitana choma mimi ntala kulo. Hayi ubula manga. Ntala kulomba choma mimi phone leyo. Manje yakho lo phone. Awuthama ukhuluma into eyodwa nawe. Sifona nini? Awume. Ubani uNandi? Ubani esihle?
Udla umngani kalo. Umngani wami straight. Kwenzakalani awuthami ngawo? Bula. Tana mngani wa mina kumbe xana. Okay, shafa simfonele ke. Welcome, keep phone. Yeah. Qale ngoba khuluma. Qale ngoNandipha. Lo vale noma ngiqale ngenze njani? Ubona ningahlamusela sisi. Sifonele free ngibuza ukuthi sifonele eMapuru yini kuqala noma sifonele local. Singafonela phela eBloemfontein. Emdeep uNandi uyiphethe ifone. Sosungula ku-ona sibona. Oh, yabona wena wapenga wena. Sosungula ku-ona. Wapenga. Sipenga njani? Uthembile yanga imali Yeah, yeah. Ngikale ngubani? Ngo-Esihle. Okay. Tsafa. Khuluma iqiniso. Usile lo. Bula iqiniso. Ish. Tete makata khale tete. Yeah. Tete makata khale. Uzokhala wena. Uthi mina ngizokhala? Oh, Telefoni yakho da man. Awume. Yabona bhuti wa mina. Zinto za wena hayi azihambi kahle. Mfonela lo mntwana wakho le. Ufuna ukuzwa ivoice yakhe nje. Esihle. La ungayenzi leyo. Hey. Ngizothi bakubambe njalo wena. Ringing. yaro. Ringing. King Ginger unale airtime mfandakhe mfana mina. Ngicela ukubulabula na Esihle. Hello. Kombera ubulabula na Esihle. Yeah, Esihle speaking. Oh yeah, sure. Esihle wena no blessing uyamazi blessing. Yeah, ngiyazi blessing. Bengicela ukubuza. Uyini kuwe sisi? Blessing. Ubani ongibuzayo? Umuntu ami blessing. Hayibo. Ngicela nini ukujola? Blessing umntani. Ayifuni wena. Niqale nini ukujole blessing wathula manje ngathi usudutshuliwe. Na intombi yakho, nazi intombi zakho le. Makata khale. Uthi intombi yakhe yakudala wena, uthi kudala. Wakushiya kudala. Uyakuphika cabanga. Yaka ublessing bengingayizona. Sima ona mama. Uthi ubenawo izolo. Siwe onero sibona. Angikoneli. We onero. Angikoneli. Wena ngithi kungabe ukhuluma iqiniso bengengikoneli. Ari kufameni ngakhe sewena uyifalela njela la. No, ngibulabulile ni wena ngakukhombela ukuthi sishintshana ngikhuluma wena sister. Angithi ujola nayo blessing. Yebo bengingayizona. Uthi nawe umuphi phone? Uyakuphika cabanga. Baby unfostela munhu loyo. Uthi yena uyifostela kwena. Unfostela munhu loyo. Uthi uyamfoster. Blessing ungangijwayeli kabi, yes. Ungangijwayeli kabi. Unfostela ngi. Yayimba. Yeah, uthi wena uyamfoster shuthi wena sister, shuthi wena kahle. Wemba. Uthi Uthi yayimba. Kanjani? yabona ufundisi. Oh, sister uthini uqonda ukuthini mayisho kanje? Umngani wami lo cabanga. Unabanga. Wena sister wenziwa yini ukuthi udunusele indoda kamngani wakho? Why uso ustoti man uyangikwatisa and uyanginyanyisa yazi unginyanyisa njengayo blessing lo ongimele la. Ufika nani? Mina ngiyaphuma ungasala naye sisi umuntu wakho. Yamthatha. Asa. Hayi ungamthatha sisi. Asambe baby. Sister usazoqhubeka ujole nalo njengoba umbona. Asambe baby. Mi phone yakhe? Yeah. Yini ke blessing ngikufuna ukuyibona ke naye yami. Phela ungifayile phayitheni. Welcome. Yini? Sa. Cha, sister, mtshele yonke into ofuna ukumtshela yona lo. Lo sekujwayele kabi kakhulu. Ekwenza isilima ethatha ejola nomngani wakho. Uphuma lana. Why blessing uzenza starring kanje? Stering kanjani? Ngiyabulabula man. Angithi ngikhuluma nawe. Ayifamba. Ayifambe yakuya kuphi? Wena fambe yakwini. Ho. So tshwa loyo wena. Yabo blessing unenhlanhla ukuthi today I can't speak proper, but I wanted to tell you kahle wena. I wanted to tell you the honest truth. Wena uzenza ichama and wena uyacheata. Ucheata nabantu abayi2. Shaya wena. Awuthiyama hayibo. Awuthiyama uzoshaya bani? Uzokushaya wena. Hayibo. Karate. Uzokushaya. Karate. Uzokushaya. Awuthiyama sister ngisicela uhambe. Ngicela uhambe khona ngizoyibhonya kahle indoda yakho. Uzokushaya. What do you wanna see baba? Welcome. Baby. Hey, focus on me. I wanna murder you. Why ubulabula machimba in front of your girlfriend kamina? Wena solo kuphambili ngami. Ngoba solo kuphambili ngami. Ari kuphambili kahle ethi ukuthi umessage mara wona. Athi ngabe uyaxolisa sister. Ungamnika ichance mangaxolisa lo. Yabo? Kanjani? Akasakufuni. Wona so on. Uyayifuna ihug?
Utshela welcome akhe hard komise phansi ngekhanda futhi welcome myeke lengane ngeke imvume lo hamba ya ngikulola mi ya blessing lale uyabona le blessing mfana wami uyasindela ukuthi awubafethu kwenzakaleni ngi Azavele sanqamela. Yithi siyaphuma siyaphuma. Mfanele ngiqale phansi ngicale la ngaqala ukufunda khona. Ngiwona. Yakombera. Kakatsi. My brother. Please guys, everyone, if you are from the north, I need your help. I need to rebuild my speaking. I need to rebuild it. I love you so much, Mzansi. I love you in the north. You know, I'm Linkompo, a boy too. Mangise Limpopo. Ngishaya Linkompo. Mangise Limpopo. Ngishaya ini Ilikompo. Mangise KZN ngilipomo. Eastern Cape ngilipo. Cape Town ngilip. Jozi lipi. Lipi. Northwest lipi. Yano Pitori lipi. Hayi phakade. Oy phakade. Phakade. Yabona nje ngivele ngithi nje babatla go ndraisa, babatla go mpolaya, babatla go ndraisa, babatla go mpolaya, ya tšhelete mpolaye, monate mpolaye, ya tšhelete mpolaye, monate mpolaye, ke batla Pitori, ke batla go ya Pitori, le bana ba Pitori, phakade ngwaneso. Pakadi ngones, Pitori ngones, Pakadi ngones, babatla go ntaisa, saka yang philisa. Hayi Pitori ni konje Pitori bani umuntu ongasisayeni nje fast. Kari, stand up Kari. Fika nama camera la kumina nginankinga, nami ngizofika nawami, gcwala ama camera. I love you DJ Kari. Babata go isa, babata go Paisa, Kojozi bang, Paisisa, Pitori bang, Tamisa, Kojozi bang, Paisisa, Pitori bang, Tamisa, Pitori wang, Tamisa, Pakati nga, Pakati nga, Pakati nga, Pitori bang, Tamisa, Pitori bang, Tamisa, Pakati. Sesingama artist asePitori sishaya iPhakade. Take me to Phakade in Pitori. Focaristic. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanumjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.